Sanibonani la kuwantshuphakama, nibingelelo sifundo. Ibonakala i-White Spring Picnic izogila iy'manga kulokhu. Lo mcimbi-ke uhlelo uKhuzani umfokampungose. Siyacela nje ulayikhe, ukhomente, usubscribe mbukeli wethu. Umcimbi i-White Spring Picnic ubonakala engathi uzogila iy'manga emva kokuthi uxhaswe amaleyibuli amaningi kanye nosomabhizinisi ukuthi lo mcimbi uphume ube yimpumelelo kubantu kanye nakubalandeli bamaskandi. Lapho khona uKhuzani-ke eyingxenye enkulu kule picnic, White Spring Picnic. Okunye-ke mbukeli wethu, lo mcimbi ubhekwe ngamehlo abomvu ukuthi igcokama Elisha lizoqhamuka yini kulo mcimbi lizodlala emva kokuthi kusuke ukukhuluma okukhulu lapho khona igcokama Elisha liveza ukuthi alazi ngalo mcimbi, alikaze kungene imali emayelana nalo mcimbi kulo. Kodwa uKhuzani ube esezama ukukuveza ukuthi liyeza igcokama Elisha, kodwa uyikhiphile nemali yokuthi lifike. Abantu-ke babheka okuningi-ke. Okunye mbukeli wethu, lo mcimbi ubonakala usehleleni oluphezulu ngoba namaZulu ezobhekana ne-Pirate uma ethatha ikhaphu ye-M_T_N 8 uzobe-ke usuza emva kulo mcimbi uzojabulisa ngokuthi uthathe ikhaphu. Okungazi-ke ukuthi iyoyithatha na amaZulu le khaphu ukuze jabula kulo mcimbi. Siyacela nje ushiye uvo lwakho mbukeli wethu ngaphansi comment section. Ungakhohlwa ukulayikha, nokhomenta, nokusubscribe. Ngiyabonga.